ubumnyama. Prepare. Yeah. Hey, ngiyabuzwa ncane. Ngoba awukwazi ukuthi ungayolwa impi kwawena ungayiqondi impelwayo. Yeah. Amen. Ngoba uma sesigadi sithi sigadla ngendlela ehlukahlukene. Amen. Sekuzobiza ukuthi lolu awuyazi ukuthi ulwa nobani. Amen. Amen. Enkosi. Dawe nje ukwenza ngakhona these days. Ngithi mina since siqalele imthandazo, bona imthandazo esiyenzayo nathi ngithi yabona imthandazo lena yiyo nale esusu sathane. Usinyakalisa yonke indawo ke manje uthinta yonke left and right and center. Uyabona ngithi kodwa sithi umoya. Lelizwa uNkulunkulu. Melanani noSathane aze abaleke. Amen. Yes Lord. Amen. Melanani noSathane aze abaleke. Okusho ukuthi uyama umelane naye. Yes. Jesus. Ungayeki usambuka. Yeah. Akase baleke. Malithi azabaleke usho ukuthi isigcino ubaleke. Yeah. Amen. Kwazi kwathi anduthuza abazana basempini ukuthi kwagcina uNkulunkulu. Yes. Hey, Kwagcina uNkulunkulu. Jesu. Noma ngathi siyagadla kubonakali. Kodwa ungaba ubone nje ngokonyama. Kodwa mangathiwa ngithi akuvulalo lika moya. Ngoba ugadla ngegama nje khona into eyenzakalayo. Melanani noSathane azabaleke. Angasiyeke sambuka. Amen. Oh hallelujah. Ngoba mfundisi inkosi. Ngifuna ungena kulokho engizokusho. Noma mfundisi inkosi. Mawufunda kahle abasefesi lithi le mpilo esibhekane nayo. Ngitshela unkosikazi, uthi nkosikazi, le mpilo esibhekane nayo. Asiyona impi yenyama. Yeah. No. Asiyimpi yegazi. Kodwa le mpi esibhekane nayo impi yababusi bobumnyama. Impi yasemkhathini. Kunambuso, hayi umbuso. Isho njalo abasefesi lithi imibuso. Ukuthi kunemibuso emelane nathi. Yes. Okusho ukuthi le mpi lena siyadlula enyameni. Yes. Siyadlula egazini. Siya lapho khona suka khona. Yeah. Hey. Just. uNkulunkulu wethu. That's why mfundisi unkosi kumele ibandla liqale lifundiswe ukuze lingene empini. Yeah. Ngoba awukwazi ukuyisa amasosha empini engafundisiwe. Hey, kusiyaphi? Asi. Bakhona bazongizwa. Yes Jesus. Mamnkosi. Uma kuyiwempini kuqalwe kuyojinywa. Yeah. Ku-equip wonke umuntu afundiswe ngempi ukuthi le mpi lena ikanje. Ingakho uPaul evesa igama lithi ayi ngoba singawazi amaqhinga. Le ndoda esimela nayo indoda yamaqhinga. Okokuqala nje uma uyongena empini manje wazi uyolwa nobani. Hallelujah. Amen. Nkosi. Isitha sethu sinamaqhinga. Amen. Isitha sethu kakhulukazi ngicela ukuntshela njalo. Le ndoda esilwa nayo ayinazi ikhaya. Yeah. No. Hey. Hey. That's why mana mawulwa wazi. Yeah. Jesus. Ayinazi ikhaya le ndoda. Yes. Liphepeli uKristu just wamphuka zonke. Wathi suka lapho mthana ngehlazo. Awuzuthi asithi isikhala siphethwe le ndoda. Jesus. Sengabuza umbuzo kanti indoda ilwa kanjani? Yes Jesus. Yes Lord. Le ndoda lesilwa nayo kasebenjalo ngoba ngikhona kodwa nje ngicela indika nje iminishala ngiveza la mamnkosi. Kanti indoda ilwa kanjani? Nkosi. Kanti ubani lo silwa nayo? Jesus. And ulwa kanjani? Hallelujah. Mokila basa. Imapha ama strategy akhe. Okay. Oh dear. Ngoba isibhebheli ikhala ngasenazo. Yeah. Mighty Jesus.
Mighty Jesus. Kanti pho uyithatha phi ikhaya? Ay Jesu. Ilanga siyaxoxa endlini ethi yazi. Yazi usathane indlela abazali abalibaze ngakhona. Usathane kakhulu ulwa psychological. Yeah. Ulwa engqondweni. Yes. Ushaya la. Amen. Amen. Into yokuqala mfundisi Nkosi into akayenzayo. Ufika kutshela ukuthi uNkulunkulu akakuzwa. Yeah. Amen. Hey. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yazi ubona ngani ukuthi wena uyakhona ukuthi usesho njalo kuwe. Ubonala ukuthi uthukeda. Ukuthi sengimbikele konke. Uphinde uqale phansi wena. Yes. Uthi mina ngiyazi lento ukuthi ngampeli yokwenzeka kanjani. Yes. Angazi noma ngizwa. Yes, endodeni. Wathi uqeda ukuthandaza uphahla. Ngegama enamandla ngegama eliphilayo. Uthi uqeda uthi kodwa hayi cha khona. Hayi ngiboni. Awuboni kanjani? Hey, Nkosi. Ngoba ombikele impi. Yeah. Yeah. Yena uyindoda Yeah. yempi. Uyindoda hey. 2 Sukela kuGenesis kwazofika kwiSampuli. Asikhumbula impi eyodwa wakwahluleka kwangena. Agas. Oh, Jesus. Yeah. Hallelujah. Okay. Yes, Lord. Uma ethi akezwa. Yeah. Phela sathi nakutsha kodwa nawe ususho kodwa uyangizwa kusho wena njalo. Nina abazalwane njalo ngoba niyakuthi kodwa uNkulunkulu uyawuzwa lo mthandazo wami kusho umzalo wakhe. Yazi why usho nje usho njalo. Ukuthi uNkulunkulu ufuna enze ngalendlela yakho. Yeah. Hayi ngalendlela yakhe. Yes, Lord. Yes, Jesus. Kanti iBhayibheli khulekani nokubonga lilinde. Yeah. Kodwa negama lithi ukulinda alisho uwait to patient. Yeah. Lisho to be alert. Yeah. Lisho njalo isingisi. Yeah. Lithi uma ulindile lapha to be alert. Sothi uma uthandaza awuthandazi ublind. Yes. Yes. Lord. Ah, Jesus. Kunabanye abathi uNkulunkulu akakhulumi back kanti uNkulunkulu uyakhuluma inkingi ibonke abekho alert. Bayakhuluma nje. Wabona bezwe noma uNkulunkulu sathi awuthula phela ngikutshela. Imandla emotional kakhulu instead of libe spiritual. Nikhala kuze kweqa ngisho ningasakuzwa noNkulunkulu. Angizizwa futhi umthandazo. Yes. Amen. Uthi sekumthandazo kwayinto angazi futhi Nkosi. Yes. Ukuba into mayibeka kakhulu enhlizweni yakho iyahlupha ngoba iyona nto. Yes. Hey, Nkosi. Amen. Oh, Jesus. Nabazana nikhala kuze kweqe nize nihluleke nokuthi uMngcwele sekhuluma. Yes. Amen. Ngazi ngibeka kanjani. Yes, Ngathi uJobe lo wakhuluma ukuthi ngiyakhuluma nawe ungiphendula uNkulunkulu antu amphendula. Inkinga uye ongayiboni ongazizwi imphendula. Yeah. Amen. Yes. Angibhlungu lethi kanti ungiphendula nini kodwa uyaphendula. Hey, Jesus. Inkinga uyakhuleka awukho alert awufulekile uzokwasincwele akusivule Yes. usivule Yes. yazi yashaya mbala ishaya inceke ehamba nomprofeti Yes. ithi inceke hawu abantu abangaka basibula lapha laba bantu laba ithi ncankulu mana khona manje uya khona ngihamba nawe nje ulenkinga nenkinga enkulu Yes. nenkinga la emehlweni Yes. Yes. abantu baningi laba basihlaselayo unenkinga wena Yeah. may God open your spiritual eyes Yes. and see whom are with us Yes, Jesus. Hey. bani onathi Yes. iBhayibheli wathi mayimvula amehlo uNkulunkulu wathi umsize ngoba sushilo wamthi wathi hawu impingane nakithi Hey. kanti khona namahashi khona nengilosi zempi sithi sibabili kanti khona ingijigiji zengilosi kwaze wathi amamezwane lithi mkhulu ngakithi
izulu lapho singena khona kungena izulu. Asisod. Thank you, Jesus. Kalohlisa umoya engathi wedwa wena. Ingakho nje nandoda silwa nayo. Iyona vele ikhuluma ngathi u-isolated ngathi nje we are just angazi ngathi we are just a nobody. Qamba manga Satan. Unamanga Satan. WeSatan unamanga. Asihambi so. Phakathi kwethu kokuqala. Uphila umoya ingcwele. Kuphila umthathu bezulu. iTrinity lapha. uNkulunkulu uNkulunkulu ndodana. uNkulunkulu umoya ingcwele. Akuphi na? Lelo zotshwana sihamba sodwa. Sihamba sodwa. Uhamba wedwa. Wena uhamba wedwa ngempela. Awuhambi wena wena. Izulu liku. Ngicela ukulitshela bazama seshona into esenhlizweni uNkulunkulu ayibekile. Njengalokho intaba. Zingakile iJerusalem. Kanjalo. Usizungazile. Ngemuva. Athi uDavid noma ngithi Jehova ukhona. Uma ngithi nangu. Uhamba wedwa njalo. Hayi, khona wasebengithi. Uthona ubona izimo. Yebo. Usufocusa kakhulu ezimeni. Waye ufocusa uNkulunkulu uhamba yini? Hayi wenyama yomndeni wakho. Mangithi. HS. Hayi thina njalo uthangizungeze. Lalela wenze njalo. Nkosi. Amen. Awazungezanga kuphela njalo. Uzibona ukuthi awazungezile kuphela. Hallelujah. Mighty Jesus. Sanda sakhe. Yebo Baba. Olobosaya. Ayikwazi ukuthi angiyekele. Angiyekele ukuthi ungathanda ukugijima phela ngamakhanda abantu. Ngoba khona isandla uzohlangana. Yes. Ungavamisa ukugijima phezu kwamakhanda abantu. Ngoba uzogijima kabi ugijima phezu komuntu ohlelwe isandla. Njalo uSathane amadimoni akhe mina ndaba bazalwane uSathane uyakwazi nokho ngisho ngashaya ngapha nangapha ngiyohleze ngikhuluma ukuze azeke ukuthi ayikho indaba yakhe. Amen. Amen. Bazalwane uyamba uSathane ngoba lokho uzeklasela. Akazi uyazi ukuthi wena kunesandla. Inkinga ufuna wena uphile njengomuntu ongathi isandla sikho. Amen. Even nokukhonza ufuna ukhonza udabukisa ube njengathona njena umdabukiseni njena kodwa wemakholwa abazalwane sebezoba I'm sorry ke ngisho kuthiwa Jesus kodwa wabafowethu umzali usithiwa haleluya Suyoba I'm sorry ke manje ke Suyoba I'm sorry ke ngisho kuthiwa sithi izandla usikhiphe ngathi khona uzokushaya. Hallelujah. Kodwa uma usufika eqondeni kahle ngisho imino yethu ifundisile ukulwa uma sithi nje kanti nathi njalo ikhonzi zakhe uyiphendula amalanga bomlilo ngoba kuhleli wona nesitulweni khona umlilo ungavula umlomo kuphuma umlilo uma uthi isandla umlilo hawu bazalwane manje haleluya umlilo manje amen umlilo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Umlilo. Umlilo lo.
Abangaphambili umlilo. Amen. Jesus. Yes, Lord. Lithi iBhayibheli babemkhonza bevutha emoyeni. Kushisho. Babemkhonza bevutha emoyeni. Yes. Bevutha. Musu kwenza ngathi uyavutha, musu kwenza ngathi awuvutha uvutha. Inkinga isitsha senza ngathi nje. Kanti cha uvutha ngempela. Kodwa mfana nali inkinga lodwa lesathane. Usathane hanazi ekhaya wenza njani? Usebenzisa wena oyiphethe ukuze uyibulale wena. Hey, Nkosi yami. Uzibulale wena. Phela bamfana. Phela ngithi mina nginazi ekhaya. Manje ngibe namaqhinga okuthi wena usarende lezo oyiphethe. Yebo. Uyindike mina mase ngibulala. Nkosi. Jesu. Kanjani uzangizwa? Mamnkosi, anginayo equipment nama resources. Uwo nama resources. Yes. Ngenza njani manje ngihlale phansi ngistrategize. Yeah. Kuthi ngizomthola kanjani? Yeah. Ngiyamfuna yena. Yebo. Ngoba lento ayiphethe yona ngifuna angikwazi ukumbulala uphethe into enzima. Yeah. Engishaya ngiqusule mangathiwa ngiyamsukela nje. Manje umzele kuze yena asarende. Yeah. Yes. Athathe ikhali ezakhe Yeah. Nkosi. zokulwa. I need this. Mase ethatha lezi ikhali. Alwe akanalutho. Yeah. Ulwa ngezikhali zethu. Yeah. Yebo. Amen. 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 Yes, Jesus. Kwathi ngithi the church is being used Yeah. by the kingdom of darkness to destroy the kingdom of light. Yeah. Amen. Yebo. Amen. Amen. Ngazi uzona mina ngiyazizwa mfisi kwesingithini. Siyabuzwa. Kuhlungu ukusetshenziswa. Ungazi ukuthi uyasetshenziswa. Yebo. Yebo. Yeah. Yes. Yes. Yilokuqala nje. Usana ntanza nje. Akancane phakathi isikhonza kanje nje. Ngathi okay kuze ngibulala laba bantu. Yeah. Awumana babulale bo. Yeah. Into angayifuna usathana imove. Yes. Yes, Hey. Lord. Hey. Hey. Ngoba bane-move Nkosi. uyakwata. Yes. Ngoba bane into enza ngayo i-move i-unity. Yeah. Hey. Yes. Yeah. Ayikho into ecasula amadimoni njenge-unity. Yeah. Yebo. Yes, Lord. Sathana ufuna ibandla nje kube ngathi nje kuhlela unongolozo kube kuhlela abantwana benkosi. Yes. Hayi asifundeni izenze. Sengizobavishela ukuthi wona kuhlela unongolozo futhi inkosi kanti kuhlela abazali bakhe. uNkulunkulu wethu. Sicela ukubuza bazalwane. Uthando lufakwe ukuthi it's unconditional love. Yes, Lord. Kodwa manje ukuthi ungafika la enkonzweni uzwe mina weqala ukungibona abaqala ukumbona. Ukuthi angimthandi sisi lo mfundisi. Just imagine. Uyabona unjalo uyabhinga used Amen. to destroy. Yebo. Lento uthi uyayiprotect. Yes. Uyabhinga used to destroy. Lokho uthi uyahonorisha. Amen. Lokho uthi ngempela kuyikho kodwa ukubulala wena. Amen. Kanti mase ufika ekukhuleni. Mawuzwa ukukhuluma la into ephambene nezo uyayikhuza. Yes. Sicela ukusho zanifulani Isaiah chapter 1. Sicela nibambe le ngcane hambe nawo nibambe le. Learn to discipline yourself. Oh yes. Amen. Uyangizwa bafu? Zifundise ukukwazi ukuzikhuza wena. Uziqondise wena. Kwathi anyusa istand sithi mazi uNkulunkulu ekhuluma kuwe zazi wena. Amen. Sazi sitha sikhuluma kuwe. Amen. Ungavumi ukuhlala yonke amamndululu yikhona. Oh Nkosi yami. Yonke into yakheleke kuwe. Uyathandaza kwakhela into eyiningi kuwe. Uya-entertain lezinto lezo uyayinesa lezinto lezi. Nkosi yami. Baza noma unento engayithandazela these days ngifundisa uNkosi. KZN I've been praying. Ukhonza no KZN. Bangena umoya wabo. Ubangenile. Ngicela usimangalise. Bangenwe yini? Umoya wabo. Mina ngiyabazi bangabantwana benkosi. Kodwa labantwana benkosi laba banguqukela ngayendlela. Kodwa mase ngithandaza manje. Ngithi mase ngithandaza nje bangithandaza lezi ngithi baba
abazalwane lapha uNkulunkulu I'm an intercessor as an intercessor angikwazi ukubamba ukuthi wenzeni kimi ngoba uma ngayibamba le shuthi indoda yokubiya ngayibebiko Ayangeke Nkosi. Amen. angazi ngizwe kanjani mama Nkosi angithi uthe uNkulunkulu ufuna indoda yani Yokubiya. ezoma kuphi esikhaleni Yes. uma le ndoda emesikhaleni isizo entertainer Awu Jesu. shuthi kuyacaca ukuthi ayisekho indoda emile la esikhaleni uma umuntu omesikhaleni Hey Nkosi. ungavuka mina ngilwe nawe kanti hayi inkinga istrategy solwa naye ukuthi wena usuke esikhaleni kuze yena akwazi uku-invite angene Hallelujah. that's why kumele ukwazi asimelene nagazi asimelene nanyama kodwa simelene nomubuso obumnyama uma sibona izimpi siyadlula egazini siyadlula enyameni singena ukulikamoya ngoba lempi lena iyandiwa abantu bakamoya yingakho uPawuli athi ngiyayala ukuba ukunxusa nokukhuleka kwenzela abantu bonke amakhosi ababusi ukuze thina sihlale ngokuthula. Yes, Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Hey, Jesus. Jesus. Sohlala kanjani ngokuthula Hey Nkosi. uma amanxusa engekho Hey, Awu Jesus. Jesu. uma umthandazo ungekho Hey, Jesus. Mondele Messiah. Awu Baba. zuthu into ebaliwe Yes, Jesus. umkhuleko nani nokunxusa lezi zinto lezi Hey. thiwa mazenzeka Yes. siyohlala thina ngokuthula. Hey, Yebo. yeah. Jesus. The South African church Hey Nkosi. ingoba Yeah. kushoda ibandla Yeah. kuvuka ama-intercessor ngikhuluma abantu bey'ndaba mina Hayi. kubantu abathandazayo Yebo. kubantu ukuthi mama Nkosi kumele kaNkosi kuphakama i-altar lomthandazo Yeah. ikamhletshe kunephakama i-altar lomthandazo ingaphakanhlapho kuphakama i-altar lomthandazo ikamfundisi ngapha ubishop khona umama ngapha i-altar umama i-altar awungitshela eBarcelona sonke uma kuphakame i-altar lomthandazo ngicela ungibuze ukuthi-ke isitha siphi la Yeah. Asikho Amen. Baba. Jesus. Tholakali. Amen. Nkosi. okay shuthi iBarcelona izoba nokuthula Yeah. ngoba abantu abaphila kuye abalibandla bayayiqonda ukuthi yini umsebenzi wabo. Yeah. Hey Nkosi. Pheleliswa Nkosi. Hey Jesu. Angazi ukuthi ngayikhuluma kanjani le. Moyo Jesus. Moya kababa. Yes Jesus. Mhlawumbe ngizorapha ngayo umoya ongcwele ngoba ngizokhuluma ngomoya ongcwele just imizuzwana emincane sengirapha ngayo. Ngoba uyena osiza kwenzeke lezi zinto. Yebo. Aliselani lembancane kakhulu. Please. Wazo nomncane kakhulu ngoba uyashesha ngibonile ade ungilandile le. Ushesha kakhulu. Awumajini. Uma kuleli khona awukade mupho omunye omncane kakhulu Nkosi yami. Phuthuma. Awuphuthuma. Amen. Ufuna ukunihlola ukuthi sitha asinamandla kanjani phezulu kwebandla. Ume la. Nkosi. Mupho omunye kodwa. Ngicela ame lapha ya. Omunye ame lapha ya kulela khona. Omncane. Omunye ame kuleli khona. Sukuma nawe. Ngicela ume la. Amen. Ume nje la isethu. Yes Jesus. Engathi omunye ngama khona mana nawo. Khona sithi ngoba abadala ngapha khona ozoma ngapha. Yeah. Amen. Hey Jesu. Ngicela ubukeke sibhomba amadimoni noSathane nombuso omnyama. Ngicela unibukise imuvi nje sibhomba uSathane. Thani ngegama lika Jesu. Ngishona kakhulu. Thani ngegama lika Jesu. Khulumani, ukhiphe isandla phakatheni kabi yami. Thani ngegama lika Jesu. Nezwe isotho. Beyisotho. Ngizosama ukupitirisha bazana sengihlala kancane lapho ngiyazama manje. Oh, usho igama lika Jesu. In the name of Jesus. Shono ke. Ngegama lika Jesu. Okay bazana uyayisho, uyasho ngobe ngisho. Thani ngegama lika Jesu ngapha. Woza ngapha. Woza ngapha. Ningasabi khulumani nje ngeke uzonishaya. Hey Nkosi. Thani ngegama lika Jesu.
Igama likaJesu. Yabona, awumathini bazalwane, ngicela ubukeke. Ngapha ngegama likaJesu. Ngapha igama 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 likaJesu. Esenta igama likaJesu. Amen. Kasashana uzohlala. Akanandawo. Mangithi ngizangapha ngiyagogoba ngegama likaJesu. Uma uthi ugogola hapa ngelinamandla igama. Uma uthi ugogola hapa ngelikaJesu. Uma uthi uzangapha ngelikaJesu. Uma uthi uzangapha ngelikaJesu. Uma uthi uyekhoneni ngelikaJesu. Le ndawo yonke iyenzakalani? Iyokhela. Iyokhela yini? Umlilo. Indawo yonke imphoswa yini? Umlilo. Ugcina usathane esambuphi ngaphandle. Ethi angikwazi ukungena ngoba umlilo ubiyela indawo. Uma i-community ingaphila kanjalo, kunezinto engeke isenziwa amaphoyisa. Kunento engeke isenziwa bazangisho ngaba namakhampani amaningi, kunento engeke isenziwa amaphoyisa. Kunento engeke isenziwa yonke into abayenzayo bazana siyavuma bayasebenza. Kodwa yembe esibhekane nayo sabadingi manje. Sabadingi. Babopha abantu bogcwala emajele lapha isadingile bona. Bakababopha nje kusiya fine ngoba umuntu waseSouth Africa. Kodwa mangeke ngivukele ibandla nje. Alizomethiwe baba. Yebo. Hayi baba ngeke. Nkosi. Siyavala amathaveni kule ndawo. Baba. Angeke. Baba kule ndawo le. Ngivuke ekseni. Ngabona amantombazane wonke ephuma ethaveni. Baba omama laba. Yebo. Omama laba. Ushana. Omama laba. Uyakuvumelana inkosi ukuthi sitha sidla abantwana bethu usibhekile. Buke wavuka somandla. Usilwele nansi impi enkulu kangaka. Inama. Ishaka ithapeyotha. WeNkulunkulu size kuwe ekseni. Baba. Eje sayilalela yasekuseni. Kuvuka omunye ebusuku ethi baba before ngilale nakho ngiza kuwe nabantwana bethu. Nkosi. Ethi uyalala ngo3 kuba khona abanye othi baba sesikhona. Yes. Ethi ngo4 khona abathi baba ungubaba sesifikile. Yes. Samsebenzini ethatha i-hour ethatha noma u10 minutes beke i-hour lakhe lokudla i-hour lakho nje lokudla uthatha 10 minutes uthi baba sekuyikhona futhi. Baba sekuyikhona. Ungakhohlwa baba kube Barcelona. Amathina nengane zethu. Abantwana bethu basothi baba nathi sile. Yebo. Hallelujah. Jesus. Mawufundisa uthi uma ufunda kahle wasodwa sithi hambani inkhonze niphume nina abadala benu nabantwana benu. Futhi kuphuma wonke umuntu ziyagugula akusali ngisho noyedwa. Awumathina nengane zethu uma siyitrene kahle sizovuka kusentsuwe baba. Nkosi yami. Hallelujah. Ina. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Kuvuka baba ethi baba hayi ngeke uNkulunkulu. Siyezwa kuthiwa amadoda akasindiswa kodwa ukho lutho lwehlula wena. uNkulunkulu ongahlulekile. Angeke kula eBarcelona baba kulonyaka ka2026 siyathandaza ayikho into engahlula izwi lakho noma abe indoda inenhliziyo elikhulu kangakanani kodwa ayinakwazi ukuhlula izwi lakho. Into oqala siyazi ngezwi izwi lakho linamandla, izwi lakho liphilile, izwi lakho libukhali lidlula inkemba elifika ngqothi sombili. Izwi lakho
lakho baba liyahlaba liyahlukanisa amalunga nomkantsha. Izwi lakho baba athi uJeremiya mayikhuluma ngalo athi lijane santo liyaqazula amadwala ophala kahle kumahubo. Athi izwi lakho liyaphunzisa izimbabala. Izwi lakho liguwe. Izwi lakho liunqoba. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho. Hallelujah. Shilanda la bosia. Jesus. Hallelujah. Basihlulile thina kodwa ngeke izwi lakho. Siyavuma alikhulu amadoda lezomshini kodwa ngeke izwi lakho. Ulekajota phaka shita librahulako sela mama shanana. Tupakisa ile yoshusha swaletha buwo madoda bonke baba bemisi zonke inhloko nemashithe kaphani phela usule lichishika nkulunkulu inhloko yendoda uKristu. Sivusela uKristu. uKristu akabuyela yakhontrola indoda. Umuntu wesilisa ukontrola uKristu. Hina kunethathenzi kushaya abantu besifazane kubulala abantu besifazane ingoba umuntu wesilisa akekho kwi-under i-control kaKristu. Amen. Sidibana namazulu ekuseni. Sidibana namandla. Sidibana nokuthi zonkelosi. Singathoba babathi. Thina nasizwa kodwa izwi lakho bayalizwa lona. Siletha sekhaya. Bayofalana abantu besilisa amathaveni. Bayofalani. Namani ngendile khethakha. Passa
lapho baboshwe khona, lapho babhalelwa khona, noma ngabe yimuphi umoya ababaphilayo. Ngicela umemezele umlilo ekuseni, uthi umlilo, umlilo, fire, iPastorana yonke, iPastorana, ishilo nathi lempi lena asiyona inyama lempi. Ngiyazi abantu besilisa babizwa ngazo zonke izinto, kubizwa ngawo wonke amagama abazenzi khona babanjwe khona. Siyakhona ekuseni, siyakhona siphethe umlilo, bayakhululwa amaketangana bomnyama, bayakhululwa antambanzuwa, bayakhululwa amathunani, bayakhululwa, bayakhululwa. Sivula amajala, Siyabashwitha, singatafika, siyashisa, ngegama likaJesu, siyadiliza, siyabhidliza emkhathini, siyabhidliza emanzini, ngegama likaJesu, sidedela umlilo othulayo, sidedela umlilo othulayo. Siyabakhulula ezintumbeni zabathakathi, siyabalanda emahlathini, siyabashwitha ngegama likaJesu, ngegazi likaJesu, igazi likaJesu. eBarcelona liyakhuluma, likhuluma umbono kunegazi likaAbel. Lebobo shakata, rebobo siya, lebebe siya dalaba. Ina abazalwane ilebrido kisule chishate ibride tile tele kumama lapho ngilifunayo njengamanje engifuna ukusila ngayo lenkulumo engikhulumayo yabantu besilisa kunema kuze nibone ukuthi simo lesikhulekele nimxole bazalwane uyani sure ukuthi next week I will come by the allowance of the pastor ngoba bazalwane nomzalo ufikile wangavula ngisho ivesi Futhi Nkosi leli iBhayibheli kunema kale nkonzo ngosami kungcono kuthiwa benginale phone yami ngiyeselele ubungako ngithola kuna verse mfundisi Nkosi lethi iBhayibheli kunendoda eyakhishwa amadimoni ekhaya amadimoni abizwa ngokuthiwa amalegion uJesu maye babuza nale ndoda lena uJesu athi bathi ufuna ukuyongena engulubeni angithi nalalo verse lili lithi ke iBhayibheli le
Mark chapter 5. Yes. Ngoba I want us to ukuthi sibone lento. Sibone umgosi sibhekane nawo. Ngathi kodwa bayangizwa abanye. Ngoba sizokugula. Ufuna sikugule lezi ngane zethu bizokuthiwa amaphara. Yebo Nkosi. Yebo Marko chapter 5. Yes. Okay, ngicela uyifunda kancane, ngicela ufunda mina bazalwane. Ukuze ngizoshesha. Kwathi lapho verse 2. Kwathi lapho esephumile esikebheni wahlangana masinyane nomuntu ovele emathuneni. Yes. Wani uvela phi? Emathuneni. Onomoya ongcolileyo. Yes, Jesus. Lowo muntu wayesehlala emathuneni. Amen. Kungasekho umuntu owayengambopha ngeketanga. Yes. Ngokuba wayeseboshwe kaningi ngozankosi Yebo. nangamaketanga. Yebo. Kodwa ewagabula amaketanga. Futhi aphula nozankosi. Kungekho noyedwa wayinamandla ukumthambisa. Yes, Lord. Wayesehlala njalo ubusuku nemini esemathuneni Yebo. nasezintabeni. Yes. Ememeza futhi ezilimaza ngamatshe. Yes, Lord. Enkosi. Okay. Jesu. Ufuna sojumpa varana. Ufuna sifunde verse 9. Wasembuza ethi ungubani igama lakho na? Amen. Waphendula wathi ngingulingiyona igama lami ngokuba sibaningi. Amen. Yes, Lord. Ngicela ukuzoveza naye enye into vele sisathandaza. Yeah. Sisathandaza. Siyathandaza ngamanje. Ufuna singene mthanda uyibone listen. Yes, Lord. Amishana amancane nje sibhomba. Sihliphisa. I say peace. Mamnkosi, uthi Jesu. Okay. Nyanizwa sanimthathile nambeka emathuneni. Enye translation ithi indoda yomuzi. Yeah. Eyalandwa isitha. Saplana emkhathini. Sathi no, yazi. Kuze sibulela umuzi. Asibulela abantu besilisa. Yeah. Amen. Istrategy sokuqala. Yes. Mawungangikholwa, ngicela ufunda Exodus. Yeah. Leli Bible wathi uFaro makubulawa bonke abantwana besilisa abazalwayo. Yebo. Cela bebulawa. Amen. Why bebulawa besebancane? Ingoba iBhayibheli mawulifunda sungala lithi insizwa zinani zinamandla zinjani zimnqobile omu. Okusho ukuthi uma bengabulawa laba bantu lama bekhula khula umuntu onamandla. Khula umuntu onqobe ongakalwi. Yes, Jesus. Hallelujah. Lethwa kumele abulawe. Yes. Abulawe psychological abulawe umqondo aqedwe ngoba uma wakhula kukhula umuntu onamandla kukhula umuntu onqobile ongakalwi already ekhanda lakhe sekumanyezela ivictory no overcoming aya. Oh baba. It's better at destroy yasemncane. Hey Jesus. Kuthiwa benginesikhathi bengafundisa ibandla. Take care of your sons. Amen. Hey baba. Ikhona babalwane manje nilingene ivangeli yilo lela likhe ngoba kumele kuyolashwa ngisho emakhaya mfundisi uNkosi. Amen. Ngoba sokhonza nabazalwane ngathi kuyaphethe emakhaya. Take care of your sons. Amen. Bese bancane. Amen. Bathumbe bebancane. Yebo. Nesulu kuthiwa igotshwe semanzi. Yes. Beka izandla kusencane ngegama ngitshala umlilo utshale kusencane kukhule kumba abiyelo semncane. Hey Jesu. Uyathathwa esemncane. Yabo nje semngaka basebangaka nje esemngaka nje esemngaka. Amen. Siyathandaza. Amen. Kunesiprofeti esiphumile ngala. Bazani ngicwalele fundaniswe uNkulunkulu kuze lithole zonke lezi ekhuluma ngazo. IBhayibheli ngensuku zokuphela 1. Amen. uNkulunkulu uyothula umoya wakhe phezulu yonke inyama. Wasethi ke amadodana namadodakazi enu ayokuba abaprofeti
Shuthi ukuthi lona akasiyona just an ordinary girl. Hey, Bosia. Kunesprofetho sakhe. Hallelujah. Yeah. Lo mzalwane lo already engaka. Amen. Kunefu. Hey, Nkosi. Hey, Jesus. Kunefu lenkazimulo already. Asayinwe phezu kwekhanda lakhe. Ukuthi laba are not just an ordinary girls or boys. Laba abaprofethi bangakaba abaprofethi. Jesus. Yes. Kunefu. And prepare for bona. Yes. Angithi uyothulula umoya. Yeah. Amen. Kunefu. Jesus. Koza ngathi ngithi baba uNkosi wakutshela usisomncane nomfowethu batshathe ningabantu befu nini. Hey, Bosia. Yes, Lord. Hayibo wethu uNkulunkulu koza lebangizwa mama uNkosi Yeah. abantwana bakho abantwana befu Yeah. Yes, Lord. ifule inkazimulo Yeah. Amen. ifule amandla kamoya uNtweni Yes. anibanga anabo nje abantwana nje. Yeah. Hey, Nkosi. Leli Bhayibheli abantwana benu Amen. kuba ngabafundi bakaJehova uthi uyizani uthi abanye babo bazoyibhalela igama labo. Yes. Kati basalone nasi noma leposo nabo leposo basala osani hamba nami ningasani yiyo lena yenu lena eyebandla lena abantwana benkosi lena eyendlu kaNkulunkulu lena Amen. abantwana bethu kuba ngabafundi Yebo. umfundi kaJehova Yeah. Umoya wakhe phezu kwabo. umfundi Shathi baya. kumele ngishedlala Nkosi. ina shit engathi ngadlala ngento zokukhonza Hey, Bosia. Yeah. ngoba umfundi Yebo. ngishacula bathi bacula amagqomo Hey, Nkosi. yena ethi kunecula tengizwa lapha ithothembekile hambeni alibhimba ubathi iyabhimba inkabi lena umuntu wefu Yeah. Yes, Amen. Jesus. umoya wakhe uthoziswa ama worship song Yeah. Ay, Yeah. Amen. hayi Amen. Ha! Le generation lena igeneration uNkulunkulu ayithembile akayisayine ukuthi yiyo ayo displaya ukuphelela kaKristu andabuye. Yeah. Amen. Jesus. Hallelujah. Oh, Hallelujah. manje iplan yasitha futhi inkosi ithi ke mababulawe Yeah. Hey, Nkosi. bengafinyelela esiprofethweni. Yes. Amen. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Kuqalwa kanjani na? Kuqalwa kuyolinyazwa inhloko. Yeah. Jesus. Inhloko ayilandwa nje abantwana amadimonyanyana nje. No. Ilanjwa amalegiyoni. Yeah. Hey, Landa Malekio. Yeah. Yes. Lento ukuthi amalegiyoni isho ukuthi we were walking in groups. Yeah. Yeah. Hey. Yeah. Makuyolandwa umnini womuzi inhloko yekhaya kuza amadimoni ahamba in groups. Hey, Nkosi. Hey. Oh, Jesus. Yeah. Uma ufunda kahle iBhayibheli uma ekalekiswa amadimoni amanigiyoni ahamba ngama 10,000. Yes. Yes. Kodwa ethi hamba ngama 10,000 ehamba in groups. Okusho ukuthi they are walking in group ba uhlangana uziyahlanganyana kuthiwa siyomlanda ubaba umdletshe no matter what. Yeah. Jesus. Amen. Ah, Nkulunkulu. Yeah. Kuhanjwa in group kuthiwa ngeke umfundisi uNkosi siyamfuna kuza amadimoni in groups. Yes. Amen. Amen. Ah, Yini ezovikela ukuthi athatha afika ubaba uNkosi umile endaweni yakho uthi we baba Nkosi. athi aqhamuka ngapho umama uNkosi umile endaweni yakho uthi baba Yes. Amen. Yes, Jesus. uma yetha abantwana bathi we baba Yebo. Hallelujah. then Hallelujah. ubona abantu besisabangaka bephila impilo abayiphilayo Yes. Yes.
bagijinyiswa amadimoni who's walking in groups. Yeah, Nkosi yami. Abayithandi lempilo kodwa baphiliswa amadimoni. Yeah. Ahamba eqoqena yiqoqo elikhulu. Athi wena hlala ethaveni ubusuku bonke. Akathandi ukuhlala lapha. Uhlalisiwe amadimoni ahamba in groups. Yeah. Amen. Ake ngikhulume naye into khona umuntu obaba ongashiya umkakhe ashiya ingane zakhe Yeah. athi niyohlala nje ethaveni. Ngicela ngathi ngishubana ngenye indlela nje mfundisi. Ukhona umzalwane ubaba nje ekhaya athenga ithikithi lokuyodansa. Angiyeke nasibayo. Mamnkosi ubaba nje. Okay, umama nje, impela umama. Evele usuthi athenga ithikithi. Uzobe wesike manje athenga nje ingane zakhe. Ziyodansa lapho kuphuzwa khona utshwala ubusuku bonke. Angikhulumi ngalama events, khona ama events nathi siwahambayo. Lawo nje ama gospel. Nakhona sewakhetha ayisihambi noma imaphi. Then mase kuba khona lapho khona kuthiwa khona ukuthi mwe ngikhohlwa bazabo angisa le mpilo le yangale ngiyinandaba ngiyazi kahle kahle nje ngabanye. Kodwa kunabaculi abaningi abadumile ake ngisho laba bazonke umuntu kuthiwa kuno Rihanna. Kuba bomuzi aphuka ayogijima abheke ebox abheke ekuyolithenga ithikithi lokuyobuka uRihanna. Hey Jesus. Amen. Ayingixolile bazali. Ngabo kwathi DJ bazali khona into hamba lezi zinto la. Kwathi uyobuka uRihanna. uRihanna ulapha mawuthi uyambuka ethombeni uhalf naked ngisho esethombeni. Yebo. Yeah. Yeah. Spiritually speaking, shothi uRihanna kahle unaso ispirit of fornication and adultery. Yes. Jezebel spirit. Yeah. Uma lapha uRihanna he's spreading. Yeah. No more. Hey Jesus. ngesikhathi awudedela Ay. udedela kwanomzana. Yebo. Ay. Yesu. Unaka longaka. Iyayivalele. Uma udedela mfundisi uNkosi udedela kosokhaya. Yeah. Udedela kwinhloko. Yeah. Hey. Kuwese uma umndeni wonke ulapha shothi udedele emndenini wonke. Yeah. Amen. Family yonke ibuye iphethwe umoya. Yeah. Nkulunkulu. Jesus. Uma seke kuthiwa kune higher rate ye divorce. Yeah. Hey, Nkosi. Balimi ngicela ngithi I'm an intercessor. So uma uyinxusa lezi zinto kumele uyithandazele uyiqonda ukuthi Yebo. uma ingculaza mphula ukuthi lezi zinto kahle eziye zazo zihamba kanjani. Ningixole bazalwane ukuthi kufika kanjani kanje. Kahle lento izifike la iswayisa ngosikhathi siwe kanje. Kuvezwa izinto eziningi ukuze masilwa siqonde kulo moya. Yebo. Yey mase kufika lapha ke ungena uRihanna afike uRihanna. Hey. Oh nangu lona imjwayelo okuthiwa omaskandi amazulu kakhulukazi khona ukuthiwa umahu uzokhona omahu umahu muzipronounce kahle ngisho ehamba stage umahu ugqoka akagqoka uyigqokela ibikini ngiyabona phela bazalwane mabepostile nabanye ngisho abazalwane abasebenzile beposte omahu begijima estage uma umahu akagqokile yini entertain umzalwane ngomuntu ongagqokile estage. Jesus. Glory. Hey. Okay, ngisacela ukubuza ke nje ngoba umzalwane yini oyithanda kula muntu ongagqokile? Hey. Knowing very well ukuthi wena uyazi ukuthi umzimba wethu ulithempeli likaNkulunkulu. Fa ngabe ubahlungu uma ubona ithempeli likaNkulunkulu lihambe linekwa nje. Hey Jesus. Yeah. Hey. Jesus. Njalo le ngane zethu zibhizi faka izithombe zabo emafonini mawuthi somuntu onqunu. Hey Nkosi. Hey. Jesus. Ngesikhathi ithathana lo moya ungena kuyo uyebona singasafuni ukugqoka. Yeah. Yeah. Bona ingane yakho sishaye encane ungasebenze njani. Ningixoxa zokuthi useso umoya engcolo yazositshena uzothi cha ngiyantshena yakani umoya engcolo etshenwa yimi nomntana umoya engcolo ukuyini. Yes. Abazama safuna ukuthi izolo banokuthi umoya engcolo uzobatshela. Yebo.
Bathi umoya ongcwele uyanza ngitshatsha ngidonsa isiketi. Uma uthi ke usisonani usithi uma umbona inkinga ayikho. Bese siyahamba sibonga abantu umsamo emahlala abantu. Wenzani siyeke angithi umoya ongcwele uzokutshena wena. Nabazalwane sikhoza nabo mabefika la ubona inkaza zabo ingaka kwase kwenze njani. Yini na omahu babuka mahu babuka yonke into ingixolele babuka lento into lena wathi fika on 320 ngemala bekhali izingane engakhono sithanda ukwazi nesingoma lesi eyizibayeza lo mdanso wabo ukuthi konakele la lo moya uzithumbi ingane zezithunjwa umoya wezwe kodwa sisenkonzweni uyibona kanjani na uma ikhoza siba kunegama engifuna ukulikhuluma uma ikhoza ngesizulu sithi ukube unyube ukube umuntu njengathi usendaweni ongasiyone yakhe amakhozo akephume phela hawu kalo muntu uyakwazi unyaza esontweni lutho tama kodwa mayaphuma kanjani ukufa uyazi yonke imijafo yabantu abangakholwa kodwa uyalahle into kaNkulunkulu uhluleka nokuyiphathisa. Hallelujah. Siyakhoza nangenza nje ibanjwe umoya wesu. Bobona ngisho intetha zazo bathi ba-enjoyini ubusha babo. Hey God. Ngabe kumthiwa hayi phana basebusha bakho ungasijomba istage. Istage ukuthi wenza into ezeswe. Hey, glory. Istage esithi wena yiba ngicela ubuke bazalwane ngisengizosukusethandana zami ngicela ubazalwane ngicela uhamba ubuka nje abantwana abasilisiweyo ubuka ingoma eyisefoni yami ukuthi eze gospel lutho 90% wengoma ezo great noma abantu babo into ongayizwa ukuthi ithini. Amen. Izolo kade sentoni ngikhuluma nabanye ngithi yabona igeneration yama black isizwe sabantu omnyama siyangilimaza emoyeni bangihleka laba kudinga nabo udlala ingoma ke beyom rap ngithi mina ngitshona nize nihambe nocinga ama lyrics alezi ingoma lezi kodwa ama interviews awahluleka isingisa sisasa kodwa wazi yonke ingoma eraphayo. Yebo kunjani. Esikoleni sithola level 2 esingisi kodwa zonke ingoma eraphayo zaziwo. Angazi mfundisi Nkosi ingoma eraphayo zaziwo kodwa esikoleni kuno level 1 level 2 akuna 100% English. Uma ngempela yini la yenza ukuthi kube lula ukunderstand ingoma yomuntu orapha kodwa kube nzima ukunderstand English esikoleni. Hey God. Mababulawe bebancane bekhule benamagqoma ekhanda Hey Jesus. Hallelujah. kuze imvuselelo yokugcina ingabe ibikho ngoba kunemvuselelo yokugcina Hallelujah. lapho khona izulu lifuna ukudisplaya uNkulunkulu emhlabeni Jesus. lisebenzisa umuntu omusha umuntu omdala noma ubani uNkulunkulu efohle njengamanzi amaningi yiso leso sikhathi lapho khona ongakhuluma ingane kwehla izulu uqola phakathi kwabantu Maliki abulalile izwi. Hayi. Hey. Sekhona ithemba. Nayo into ezosiza lesoyenza manje. Amen. uNkulunkulu uthi ngiyayala. Yeah. Yes. Ukunxusa. Amen. Ukukhuleka kwenzelwa abantu bonke. Hey Jesus. Angisasiyazi lona Maliki Yes. Yeah. Amen. Sasiyazi attack beza in groups. Yeah. Into oqala ke nathi manje asekele into ohlukahlukana. Hey. Ngiyakuzwa. Yes. Asekele into leyo utshwana manje uma emela khoma emela impeza kuwe in groups. Yeah. Ekhaya funda ubafoka emthandazweni bafude bafake uthi hayi asithandaza in groups. Yeah. Niyazi nami ngine personal prayer yami ne individual prayer kodwa ake sifundeni bazalwane ake ngikhuluma lento ngaqala ngikufunda ukuthi ekhaya kahle kumele kube khona usuku le service yomthandazo nilonto ibandla lingabe bikho. Actually
kanti umndeni nomndeni kumele ube nosuku lokuzila ukudla oluqophelo ukuthi lekhaya ngosuku oluthile siyazila, ingane zakhona ziyazila, abantu abadala khona bayazila. Ngiyakhuluma nomngane ngathi mngane nathi sinosuku lwethu usuku ukuthi siyazila ukudla la endlini. Angifuna esikhaftini ngizosebenza ngisho ukuthi ngiyakhonela uma la kodwa ayikho into engayenza ngoba kuzokhanda umuzi. Amen. Awumajina mfuthu Nkosi bonke abazalwane emndenini yabo kuney'nsuku zokuzila ukudla mhlawumbe angikhulumi ngolwebandla sakhuluma nje ngefamily. Yes, Jesus. Akusho ukuthi lama-authorities awunomkhathini okulwa nemndeni ayofica imndeni iprepared. Yebo. Jesus. Hallelujah. Kuyafika sivivile Yeah. maku-Tuesday awumajina umndeni wakaNkosi Tuesday uzilile, Hey, Nkosi. umndeni wakamdletshe Wednesday uzilile, umndeni khulumani bazali imndeni khulumeni Challenges uzilile, khulumani imndeni bazalwane umndeni uzilile, bizowakho umndeni nawe uzilile. Angicela ukubuza uma sekuyiservice yasebandleni ke abanye bayayibamba lento Ayiswa. Ayinamandla. angithi bezilile abanye o-Tuesday o-Wednesday awumajina-ke masithina Monday it's a prayer service in the church. Nkosi. Jesu. Siyabuya. Hey, Jesu. Wena ngixolele mina ngizoyivusela ibandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngizoyivusela abantwana bakaNkulunkulu. Ngizoyivusela abantu bezulu. Yes. Animakathane ngemthatho ngikhuluma ngani ngezulu liphila kumuntu. Oh, yes, Lord. Makuyi-service ya-Monday kuzongena umzalwane la. Hey. Ngeke athi akukho muntu. Angithi umthandazo uyimpilo kuye. Yeah. Uyathi angena ngeyaxoxa nokuxoxa. Yes. Labo nacanga ngoba ngikwazi ukuhlala 15 minutes nilinde abanye. Hey, Jesus. Kodwa umuntu othandaza ekhaya ngeyemlindi umuntu. Amen. Uthi angena ethi awusakuyiso lesikhathi mzalwane. Yeah. Eqala uncwele baba uyaphila. Nkulunkulu. UJehova imikhosi yonke. Uphakeme kakhulu. Unguye onomandla. Ungophilayo. Qhamuke noma uNkosi ngesikhathi afika ngaso ungongcwele. Aqhamuke nomunye ungongcwele. Eqhamuke nomunye ungongcwele. Uqhamuka abantu bomthandazo vele bazokwenza into abayenza emakhaya kodwa manje sebezoyenza in groups. Ay. Nkulunkulu. Ngesikhathi behlangene yabo ngoba sibangaka nje ikoba lomlilo likhuphuka ibhasenti. Hey, Jesus. Lo mlilo siuhlanganisa sila uyohlangana ngomlilo wangosuku lomthandazo wakini. Futhi sekunomlilo. Ay. Ugcwele. Ay, Jesus. Amen. Uyosunda nakhe angazi ayisonto litho mama ngihamba nawe namhlanje. Uthi awukwenze nje athi hayi ngiwanshiye. Ungazi usho lutho. Oh, Jesus. Kanikhontela. Yes. Amen. Yes, Lord. Uyabona ubaba bengena ngalo mnyango futhi Nkosi I pray. Futhi umntana sokwenza ngiyakusho lokho bazana ngemphambi kwebandla. Yeah. Kuwo lo nyaka lo. Lo sikona. Yes, Jesus. Kunababa abazokhonza la ekhaya. Yes. Nkosi nizoba nobaba nawe uyosuka ukuthi kwenze njani. Umoya ingcwele enza lento engikhuluma. Yes, Lord. Mama Nkosi akobaba bazokhonza. Le kade ngikhulekana ngisho endlini. Leyo ukuthi sibe nobaba abawu4 5 sibe noma abawu100. Bapho baba khona. Hayi mina vela nginenkinga ngikhala kakhulu. Uzwa ukuthi unkosikazi ayi nawe mkhethe uthandazela yonke into. Ngithi cha ngilinyazwa i-age group in the church. Bazana kunento uma uyithanda uyibona. Yebo. Ngilinyazwa i-age group in the church. Amen. Umkhulu bayedwa. Emabandleni amaningi. And very relaxed abazona bayibona inkinga lento. Umkhulu uyedwa bawu2 obaba bawu4 bawu5 then omama bawu100. Ay, Nkosi. Omama bawu2000 kodwa obaba bawu5. And obaba bayirelaxele labathi hayi vele ngoba uzuzo njalo ngicela uzibandla mama Nkosi vele obaba nenkani vele obaba afuna ukukholwa kusho njalo obaba abanye engababona ukuthi babanjwe phi labo baba Jesus. ake selapha babanjwe khona Yebo. njengoba namanje ngisacela ukuya nje kubo nje ngisacela ukuya kubo nje namanje Amen. ngiyakubo nje namanje yabona abahlala eThaveni njengamanje
abeza umlilo uqubuke enyaweni Yeah. Yebo. Hey, Jesus. bemuke bemakhaya bona kumndeni wabo. Amen. Amen. Yeah. Amen. Njalo Nkosi. Yabo manje bazalwane, uma ukuthi amathavela abamba obaba bethu siyawavala. Hey, Jesus. Lingcwele bazalwane, ngiyazi ukuthi abanye bathi hawu amabhizinisi cha. Asikwazi ukufela obaba bethu thina. Hey Jesus. uNkulunkulu yenze enye indlela. Yes. Yasifelwa yizwe. Nkosi. Hey. Ay siyabadela. Njengoba ngihamba kanje njalo ngihambe eBarcelona. Nkosi siyabadela. Sengiyathandaza lo bazalwane. Hallelujah. Igama lika Jesu. Njengoba ngihamba kanje ngihambe eBarcelona. Yebo. Jesus. Sengiyathandaza lo. Noma ngihamba eBarcelona. Ngiyayizungeza. Yebo baba. Sicela ukubuza esizala ngazi kusami nganisisa kanjani noma mnkosi sicela ukubuza umbuzo. Uma ukuze kuthiwa khona umthakathi, angazi ukuze kuthiwa khona umthakathi. Umthakathi wenza njani? Uza kuwe ekhaya. Wenza njani? Enza ekhuluma yini? Ethi ngivala umama Nkosi. Usho ngani? Ekuphi yena? Ekwa. Emanjini. Nikanizwe kuthi umuntu uqalekisa wena. Uqalekisa ekuthi ngiyaqalekisa. Uqalekisa kuphi? Kodwa kuhlanga niqalekiso zonke kwezibabonda. Ayithumele ajasiye, ayidirect. Siphume igijima sibheke kwakho. Hey Jesu. Lento ichaza ukuthini? Ichaza ukuthi kunamandla Yes. akhona Yes. ekukhulumeni. Yebo. Ukuthi nathi singama namhlanje Igama lika sisho njengomprofethi Yebo. wathi ngiphambi kwaJehova Yebo. ngesiyalezo sezilami Yes. imvula ayingani Yebo. yangana for 3 years and a 6 months. Yes. Wathi angime la bazalwane, Yebo. angimile phambi kwenu, Yes. ngiphambi kwaJehova Yes. ngithi ngesiyalezo sezilami egameni elinamandla likaJesu. Yes. Obaba mabasindiswe, mababone bengena la, obaba mabangene la kulo nyaka 2026. Mabasindiswe obaba, abona obaba la ekhaya 2026. Obaba 2026. Obaba. Bangena futhi ngivula amagate nababa shakhona. I called them all to the kingdom of light. Niyabamama, niyababisa, niyababisa lekhanyeni. Ngicela uvule, ngicela uvule kanje, vula. Sivula lapha abasho khona, vula. Phumani nhlalelweni la. Phumani la. Phumani lapha. Phumani. Phumani. Uyaphuma. Kuleyo shibhini uyaphuma.
silishaya bazalwane. Kuna yithi bona silishaya mama uNkosi, baba uNkosi leadership yonke ekhaya. Isitha sifuna indlu kaNkuluNkulu ibe yindlu undeveloped. Yeah. Lena thingikhathaza mama uNkosi ngeKZN around lapha engihlala ngakhona. Ngithatha sizobhabhalela incwadi abazalwane. Ngithi I call wonke umuntu intercessor to pray for the church. Yeah. eKZN around i-community yami. Ngoba mangibuya higher rate yabazalwane bangasebenzi too much. Yeah. Yes, Lord. And le affect imndeni affect ibandla. Yebo. Amen. Ngingixolo zona kunento emele sithandazele bazalwane. Yabona yokuxabana sodwa ngiyazi ingenaphi. Nazinto eserious emele singene Yes, emthandazweni. Lord. Amen. La ukuthi ubani wenzani angazihlangana lapho lezo zinto. Nazi izinto. Yeah. Yes, Lord. Ngicela ubuke imndeni ukuthi bangakanani abantu abasebenzayo emabandleni. Yeah. Thank God. Thank you, Jesus. The higher rate of unemployment in the church is too much. And into ebuhlungu ithi too much. Ibandla is demanding offering. Amen. Kulabantu abangasebenzi. And akekho umuntu obona ukuthi abasebenzi laba. It's good to teach about offering. Also we have to pray for them to have offering. Yes. Angazi ngayibeka kanjani le. Ningixolele bazalwane mase ngiyibuka. It's good to teach about offering and we have to teach about offering. At the same time kumele futhi singene lapho khona sithi okay mzalwane. Yeah. Ufika kanjani ukuthi ube nento esandleni? Amen. Yebo. Yes. Amen. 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 Ibandla lingaba spiritual giant. Yes. Kodwa uma seziya kwi-financial Thank God. silimele bazalwane. Yeah. Yebo. You are struggling. Yeah. We are struggling. Yeah. We are struggling. Yes. And lana siyi-entertainile thina sangathi into vele kumele iyenzeke kithi. Yeah. Sayenza yaba into nje normally. Hayi. Bazalwane ngiyaxoxa ungixolele bazalwane. I don't want to suffer for Christ. Yeah. Kodwa I have to stand. Mase ngibona ukuthi sekunamadimonyanyana akhona la. Yeah. Yebo. Enzi ibandla libe ibandla lencindezelo. Yeah. Amen. Lento yenze njani mama uNkosi? Ikhipha abazwane esibaziyo abangama giant of faith. Bahambe bayothwala. Yeah. Hey. Yeah. Yebo ba. Yes. Enkosi. Yeah. Bakhishwa yini abazwane? Ngicela futhi Nkosi. Kade ngikhali uMongcwele kunabazwane bazi kade beshumayela ivangeli yeqiniso. Njengamanje they are busy compromising ngoba bafuna ukusupporteka. Hallelujah. Hallelujah. Hayi ukuthi abamazi uKristu. Hayi uJesu abalazi. But they have to compromise. Ngoba they have to bafuna isupport. Balimele. Ingane zabo ilambile. Kunzima. They have to compromise. Mukushineke siya. Uma ngizwa ngikhuza nangomunye umzalwane. Ningixolela wathi umzalwane ukuthi don't invite him. Yeah. Uthi azoshumayela enkonzweni engithi zihlele. Yeah. Ngathi Mongcwele why uthi ungambizi? Wathi cha uma ukuthi uright why abe mdibi munye nabenza ukuthi nokuthi nokuthi. Ejike futhi bona aphile nabo. Mase yasuka azoshaya laba bendlu yami. Yes. Awu baba. Awu Jesu. Wathi don't call him again. Hey. Don't call him again. Yes. Ngoba Yes. the reason abe nabo bonke labantu ufuna imali. Yes. Uthi Mongcwele kimi abanye uthi la ngaphumelela lona. Uya compromise anophumeleli sila siyamle mali. Imali ye compromising le. Yebo. Jesus. So ngabuza Mongcwele kathi kwenza njani ke? Sasitaka kanjalo ibandla bazalwane li stagnant alikhuphuki. Yeah. Yes. Lima somewhere. Yeah. Ngisacela ukumtshela iqiniso ngikwazi ngikhuluma manje bazalwane. Nakhona la kunabazalwane bathi asasiyazi into esiyithandazelayo. Awu Nkosi. Kona la. Yeah. Yes. Yes. Yesterday futhi uNkosi angakho samini ngixole. Yesterday ngifona omunye umzalwane. OseKZN uthi ngizoya nje esontweni kusasa angazi ngiyelani.
It's been years angisebenzi ngihlele ekhaya akuna breadwinner sihleli njena anginakudla. Ubona nawe ureportelwa kanti nawe isisa sikufaka somewhere nawe yabo ukuthi kunempuphu kana awazi ukwenza njalo. Kodwa uyabona mzwana ngoba ethatha initiative ukuthi azakhulume futhi mkhulu umonakalo. And in my mind iphena nginayo khona ka submit somewhere. Amen. Khona ba khonza khona lapha khonza khona she's a great worshipper. Yebo. Child. Kodwa mayisuka yena uyolala engadlile. Kodwa ibandla ulibusisi. If singabantu bakamoya bekumele masigijima ngolika moya silibone abantu ukuthi nikuphi. uNkulunkulu wethu. That's why ngithi we have to teach about offering. Sibafundise nje abazalwane. Phinde futhi sibafundise bazalwane cha siyalifundisa ngoba njengamanje niyosebenza. Sibeqaqa iminyango, sibeqaqa yonke into amabhawodi. Sithi bazalwane hambani mfakani ama-CV ngegama lika Jesu nizosebenza. Kodwa la elani ke abazalwane kuyanikelwa. Sifundisa sibe sufaka umnikelo. Sibe futhi silwa neminyango evaliweyo. Ngegama lika Jesu. Ukuthi asibanaka abazalwane sibafuna imali only. Sibelele baba sibonge uNkulunkulu. Cela sithandazana iminute nje sithandazele i-breakthrough in the church. Makhona umzana ongasebenzi bazalwane sicela phambi isandla sakhe. Ngegama lika Jesu. Onabantwana nje abafuna umsebenzi. Whereas Ngegama lika Jesu. orike kunomndeni owazi ukuthi la banesidingo. Yes. Ngegama lika Jesu. Lipasaya. Hey Jesu. Ngisacela uphathe umndeni ongesidingo uphathe kanje ngenhliziyo. Yes. Angithi siyawazi ama families bazalwane asarondini. Yes. Angisho njalo ukuthi uma usubona uqhuma izinto uzothi yimi njalo nganthandazana ngisesontweni ithi asasayenzi lento. Hey. Yeah. Thwani yashima nginiphatha ngenhliziyo hawu asenzi kanjalo. Hayi. Amen. Thina masibona sithi kodwa uNkulunkulu wazi uNkulunkulu. Yeah. Amen. Abangasebenzi bazalwane raise their hand. Hey Jesu. Sizothandaza mfundisi Nkosi uzobathandazela bazalwane. Now Jesu. Ngicela beze bazalwane. Ngicela beze bazalwane. Mana. I'm going to pray.